Kusenjalo amabutho akwaZulu athi asibheke ngabomvu isinqumo senkantolo mayelana nombango wesihlalo sobukhosi bakwaZulu. Sekuphele izinsuku ezintathu ibutho libuthana ngaphandle kwenkantolo ephakeme yasePitoli ukuyokweseka ingonyama. Liseleke lihuba kanje ibutho ngaphandle kwenkantolo liholwa induna nabadidiyeli balo. Yize singafezekanga isifiso salo sokuba siphume khona namhlanje isinqumo senkantolo, kodwa ibutho lithi noma ngabe sithini isinqumo senkantolo lona lazi isilo esizodwa. Sina sathi kungamakhansela akhethwayo bese jonsa iminyaka emihlanu. Inkosi iyazalwa. Angikhulumi-ke ngale ndlula mithi le yaphunyelwa zinkomo zawo baba zequphongolo zayongena eSwazini. Ibutho liphinde lafunga lagomela ukuthi nangosuku okuphuma ngalo isinqumo senkantolo lizophinde lithele ngokuningi balo ePitoli ukweseka isilo. Asikhathazekile ngoba phela nalaba abafuna lokho abakufunayo nabo uma besuka la bayabona amathuba ukuthi bakuthola kangakanani akhona noma wekho. Umuntu ngeke umtshele ukuthi akayeke yena ebona ukuthi asangaqhubeka ngokwephakethe lakhe. Kodwa akukho kuzoshintsha isilo yiso lesi. Kube sekudluliswa nezincomo indlela ayiphathe ngayo amabutho njengoba zingekho igameko ebikiwe.